angabikho kwamanje ngicela ushiye umlayezo. Bye. Ntombi, angivamisile ukulandela umuntu ngimcefezelele imvamisa uma esephumele obala ngokungabi nalo kwakhe uthando lwami. Sekuze kwashona ilanga ngizama ukukufonela ngingakutholi ngaze ngadashikelwa ivoicemail yakho yathi yona ingavolontiya ingigcinele umlayezo ukuze kuthi nxashana usuluvula ucingo lwakho uthole usukulindile. Kuthange izolo namhlanje ngisalokhu ngishumayela yona leyo ntshumayelo yami yemihla ngemihla. Ngithi nkosazane, ngivulele amasango enhliziyo yakho ngingenise nambu ubukhazikhazi benkephunkephu yothando lwami olukhulu olulingana nezinto abazondi nokhahlamba. Ngokwenze njalo kwakho inhliziyo yami ingaphuma kuleli bhodwe elinemlenze emithathu elibasele ngenkuzumalanga elangabe lomlilo wenkathazeko. Ngiyethemba nomphefumulo wami ungakhululeka kulamaketanga osizi aboshelwe esihlahleni somzwangedwa maqede kwafaswa ngengididi enkulu yesibibithwane. Ngiyazi ukuthi awusiyena umakhi kodwa bengicela uzongivusela umuzi kababa. Amateki yami asazi aqothuka izithende ukaJoki ongushampeni eclay uthwele imijawu ngeqabashula ngikulandela. Ama-brandwood ami sewazi bawazi ngemibala onke okwezinkomo zikayihlo azithola ngefa kuyihlo omkhulu. Ntombi, ngakho namhlanje ngithi vuma ngikuthathe siwele imifula sigudle amahlathi siqombole size siyothi cababa ezintabeni zakwaNongoma. Ngifike phezulu ngishaye kakhulu esami isiginci bese ngiculela ungqombothi lwengoma yothando. Siyadela isipunu odla ngaso ngokungena kulowo mlomo siphinde sizenzele nakulolo limi. Ngingalidleli umona nalelo thawula ogeza ngalo lona eligijima umzimba wakho wonke lize liyothinta nalapho kungathinti khona umuntu okuthinta khona wena wedwa. Uthando lwakho lungishadi ngidonge enhlizweni kunkenkethe kuze kuyonke uthotha ngishona komakhelwane bayo izibindi namaphaphu. Ngithi ngiqinisile uma ngingathandwa wuwe ngatshontsha ngisho izinkomo zesilo enyokeni ngikulobole ngimane ngidingiswe ngiliflathele likamthaniya. Nkosazane enhle emhlophe enjengophutho olungenasishebo, mangingaze ngife ngikhala okaRed kavusa imkhonza nangilowa ephatha isibuko epopola ngaso amantombazane sifunda naye second year eSkhubudu. Sengikhulume ngaze ngakhohlwa ukuthi konje angikhulumi nawe kodwa ngishiya umlayezo. Nangu nalomfazi womlungu akasangibeke ethuba ngokuwayisa ngokuphela kosheleni bengibafakile eseluleni yami. Ntombi, ngaphandle kokwenzelela ngethemba nawe uyayizwela ukuthi kahle kahle akupheli mina kupheli airtime. Ukube kuyangami ngabe ngisaqhubeka nokuyicelela